Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-2 September. Yo guys, wazwayifaka odakeni uManzimande engaqondile. Hhayi uNdlovu umane nje wadilika amakhosikazi akhe. Owathethisa ewabona phela edla amakhekhe kumnandi kanti kube kushawe uNomkhosi. Uthe nidla amakhekhe la kumnandi kukhona ingane yabantu encane eshawe yashawa ishawa umdodoshiya wesalukazi. Nibeka muphi umthetho nina njengomama lapha ebandleni? Nakhasiphi isithombe? Nithoma godi bezizwe bephephe kangakanani mekuthi omamezala ababhizi bayabashaya kabuhlungu kanje. Wathi ukaMadonto baba ufuna senze njani? Wathi hambani notoyiza lapha kaMthembu. Nenze isibonelo esihle nikhombise omamezala ukuthi akashawa umakoti. Ayi abapholisa ngamaseko kaMadonto noMakhosi. Bamane babeka itiye phansi namakhekhe. Bathi asambe nkosikazi. Asambe sibize nabanye umama lapha. Sibinikele lapha koMthembu ukuze phela simfundise isifundo ukaManzimande ukuthi lento le ayenzile ayikho right. Guys, bathi besaqoqana ke umama nangu nokhulekana. Uya lapha edining. Ufika nje badla amakhekhe nomabusi phela benosiphamandla. Naye uManzimande kukhona nomalume nokubonga. Utheni busy nidla amakhekhe. Unkosikazi wami etshutshunjwa yinhlungu la. uManzimande ujeza kanjani ke ngalento ayenzile unkosikazi wami? Ngoba phela umbhaxa wambhaxa kungathi umbhaxa imbongolo uqobo lwayo. Umama wathi siphamandla. Uma wethu lo yazala lo muntu. Ayikho into ezokwenziwa kuyena. Wathi kufanele phela usho njalo wena. Owami unkosikazi oshayiwe. Mina ngeke ngize ngihlale ngibuka unkosikazi wami edliwa izinhlungu. uManzimande khona engajezanga. Kumele jeze. Sithini isijeziso sakhe? Wathi uSiphamandla ngithe uma asikho isijeziso azosithola. Lapho Nkosi yami uManzimande beloke ebheke phansi Nkosi yami. Eshawa amahloni amabi. Ungeneleleke nomabusi washo ukuthi ngiyacela bandla bhuti khulekani uhlale phansi wehlisa umoya. Wathi akho umoya engizowehlisa la. Wathi kuzomela kube khona ubumbano phela siba nalo. Siqhamuke nesixazululo eswenza ubumbano. Wathi luphi lona ubumbano? Nina la niyahluleka ukuthi nilandele imithetho yasebandleni. Imithetho yasebandleni yasho kahle ukuthi mekukhona owenza isehlakalisi kanje kumele ajeze. Ngeke ke mina ngize ngikuthola uphumulo uma engakajezi. Guys, ngiyakutshela ukuthi emva kwalapho omama bafikile lapha emzini wakoMthembu. Bengayibekile phansi, befuna lonke iqiniso. Uzamile ke bandla ukuchaza uManzimande kodwa akekho umuntu obefuna ukuzwa nje uhlangothi lwakhe. Kumane kwathiwa kubiza uNomkhosi kube uyena ochaza kangcono. Baze bamgqugquzela uNomkhosi bathi ungasabi mntana mchaza nje, ungasabi lutho. Siyamazi kuNomkhosi. uNomkhosi yalipheka ibhodo lamanga, lipheka lifaka iNorox, lifaka usawoti, alenze libe isitshuru samanga. Umane nje wathi ngafika mina kuma ngokukhulu ukuhlonipha nangokuzotha. Ngizobika phela ukuthi ungani aphatha kabuhlungu umyeni wami. Uma wamani wajika waphenduka nje bovu. Wangishaya uma. Yeyi impela kuba kufika ngabantu bezongilamula ngazi ukuthi ngabe ngaphelela. Uyazi mina ngisakwazi nanokulala ebusuku. Mengivala amehlo nje ngimane ngibona uManzimande. Engishaya uManzimande ngimane ngibona ukuthi kafa. uNomkhosi lapho umama beloku bethi nikeni bezomama bekuthi bafuna ukuvuvuzela nabo usawoti. Bamane bethi begqike kakhulu moxoxa indaba. Be-add spice bethi begqike kakhulu. Yila ngibone khona ukuthi hayi uManzimande limshonele ngempela, limshonele. Isijeziso saManzimande kube ukuthi akagunde izinwele. Wala waphethe uSiphamandla. Wabiza ukukhulekana ukuthi uzalo bani umfana ongitshela kahle ukuthi uzalo ba ngempela. Wathi hayibo. Wayibuza manje. Uyazi ukuthi ngizalo uMthembu. Wathi ngisho ukuthi uvuma kanjani ukuthi uma bamgunda izinwele njengesijeziso sakhe. Wathi kufanele phela jeze. Lo umthetho webandla. Wathi umthetho khona ngiyakubona ukuthi sengathi uyahlanya ke manje ekhanda. Uthaba konke umama inwele uma wakuzala. Wathi khulekani uManzimande akasembizi nangokuthi uma Manzimande kumele ajeze. Wathi yabona ke manje usufike la engidinwa khona ngempela ke manje. Senikusa ngicela konke ungowakho phuma kuphela emzini wakoMthembu. Mama wahleka ukhulekana wathi
Yibo. Ithi uyadlala wena. Wathi yabona-ke mfana wami. Yabona-ke mfana wami manje uzongifunda umqonde. Kusasa ekuseni phuma phela la kaMthembu. Guys, Siphamandla. Lapho bengiqala ukubona nobuso bakhe bemane bajika babe ngathi ubuso bebhubesi. Bashintsha ubuso ngathi ubuso bebhubesi. Asukile-ke manje uSiphamandla. Sengathi banyathela emsileni-ke manje. Yabona-ke manje akusekho ukuphinde emuva. Akusekho ukuphinde emuva. Manje-ke manje sewuvusile nawo umhlwenga. Usewuvusile-ke manje umhlwenga nawo uSiphamandla. Usekhathele ukuloku ebekezelela ukhulekani enze izinto ezingalunganga lapha emndenini wakoMthembu. Hey guys, asazi-ke noma uzovuma yena ukukhulekana ukuhamba lapha ngoba phela uzibiza ngomkhululi naye. Uzothi methi lalela hamba abesithi hey angizutshelwa wena. Yimini umkhululi wena kusewena manje umkhululi. Asazi yabona nje le ndaba le isiyindida manje impica badala impela. Asazi ukuthi iyozala nkomoni guys. Phela lapho-ke amazwibela namhlanje ngakhohle subscribe and like and comment. Until next time, bye.